Hello everyone, welcome to Pambatha Kamanqosi. I'm here to update you ngokuzokwenzeka this week Kwababa kusukela namhlanje Monday mhla 15 June 2026 kuya ngoLwesihlanu mhla ka 19 June 2026. AbakaMkhize bazobonga ngokwenza umsebenzi abebewuzele kaMbokazi. Ajabule ubangezwe aze abaxhawule ebese uDumisani ethi bacela balungise uMambokazi ngoba avela uhlaza. uDumisani uthumela unkosikazi wakhe ukuthi kube khona lokhambo lungaphuzwa yonke umuntu kodwa liphuze Zwelakhe kuphela. Makazi Zwelakhe uyambona baba omncane kaZwelakhe ukuthi akamfiseli lutho oluhle ngoba uzamtshela ukuthi wena ufuna ukugubhela umntwana wami ithuna esaphila. Ngebamba la ningakhohlwa ukucozela notification bell usubscribe nomusho umbono wakho. Bye.